Yami le. Nganginentombi wemaye, intombi yami le. Isingitshenile ukuthi ishela ngumngani wami, intombi yami le. Umngani wami ebengimthembile ushela intombi yami. Wena ususele kanjalo, usele maye. Ngithi usele wemaye, usele. Wena ususele kanjalo, usele. Besizogoma weshimane shimane, besizogoma ngithi besizogoma besizogoma ususele kanjalo, usele maye. Ngithi usele wemaye, usele. Habe! Zangena zasebathenjini madoda, kwafika abafana abancane basebekhala bethi kwenzakalani mase kwenzeka lezi zinto manje. Ubani futhi lona? Ngithi Igcokama Labathembu. Ngiphuma phansi eHarding eSantombi, ngifuna ngikhuza khona kaNgqoqwane le nkoneni. Bafana bamashiyakhalwa. Hawu, ezikathisha madoda. Bathi makhuze Moyisela umalume. Hayi bafana bami, soyidlala le ngoma noma kunzima nje, ngeke kusalunga manje. Ngiphinde ngizozimemeza kanjalo nje, ngibiza zona iy'nsizwa ezinye esibambe nazo kule ngoma lena. Ngithi bafana bamakhosi engoma. Hawu madoda, ngithe mangicabanga ungena e-studio wasekhala u-Afika uMfwadlamini wathi hhayi khuphuka nyamazane sukuzwa thina. Noma ngabe kunzima kanjani mfana ngithi kodwa siyohlezi sinawe. Hawu kwase kujabula ngempela nothonono wami madoda uNomzamo. Kwase kufika nakhona kwezinye iy'nsizwa sithe masiyihlaba le ngoma zezwela nazo. Ngikutshena ngo-Street Choice 2 mfowamnguni bathi usanele. Bese kuzoba amanye amaqhawe madoda athe angithakasela. Kuba umlekeleli mfowamaphumulo, kuzoba uNtando mfowamaphumulo, kuba unaye awumanayana mnganami. Khuphuka njalo mfana kithi, awu kodwa ikude inkabi yamadoda ile phansi eBlackville. Kuzoba uNdokosi ufika zimi intombi yabafana, awu bathi athi mfowamashimane. Awu madoda ishingakazi. Okay, asike sidlulele phambili. Ngibonga obhuti abadala bathe bayivuma le ngoma le. Ngizobonga uTita Masoko mfokaMaduna. Awu madoda babo wami ngithi ngikhulise njalo. Ngizobonga intshebe yakithi madoda, awu masithela. Awu kodwa nkosi yami. Kuzoba umphathi wey'nsizwa zangakithi madoda uSomjay, awu bathi ujabulazi. Awu kodwa khehla lami madoda, awuqhubekeke njalo nje uzihloniphe iy'nsizwa. Uphinde futhi uziphathe ngale ndlela oziphatha ngayo nje iy'nsizwa, siyohlezi sikuthakasele okwenza kuthina. Sikhule kangaka nje kungenxa yakho. Ngiyabonga. Naso! Naso! Wena ususele kanjalo, usele maye. Ngithi usele wemaye, usele. Wena ususele kanjalo, usele. Besizogoma weshimane shimane, besizogoma.